Bengihleli lapha esitolo ntwana nginganali ibondo ngase ngifikela kumqondo ukuthi intwana shaya iheist ngase ngifonela umancinzi ukuthi umfethu abiza usikhanda yabafike la nesitolo sizokhona ukuplana iheist ngisachile la nesiphaza ntwana bengiphethe umaplaza ngithola i-call from ucrash uthi ngathi ngine-plan into engakususa emkhukhwini kubeke esentini engaqosha ikati yeziko athi ngithitha umlokisho sikhanda G bandaha ngeke silala ngisho iphumile imishini manje siyabangena sikhiphela amagani yemishini ey nasekasi bayagena yimi umishini ngisenongena kuleya bank ngimane kusala ibhokisi emfana kusala ibhokisi ubona kuthuka bosisi ngifuna zonke phansi otherwise kuzokhala insimbi yena ngiphethe kumratata bheka nyakhathasa tshela labafana ngikhala ufutheke ngifuna imali ngiphethe isikhwama wena sifebe ngithi faka imali lapha inciphuwaphwa sengachitheka amaphwapha athi agcwale ukuthi inombolo imasha kanjani amapantula driver phezu kwamatafula bosala besaluti bazogcine basaluta sisigcwalisa lesikhwama wenza izinto zibe lula ungaze uyenza izinja zami zigcine sikwada sesidubula sisebhizi nemenenja ngi-overrater le system nakophuma ama-gunshot yemancinza senenzini ngisho ucrasha seka crash umuntu thatha imoto bangcono kusale